Hey. It's how we go when you the first class. Yeah. First class. Ngizwe ino ngiphume ngomkhapha. Nangiyekela ngisengisesihlabathini zobunzima. Bengicabanga ngeke ngiphume lapha kodwa ngathi calculate izinombolo zami ziningi kakhulu. Ipressure njengesondo letaye nebamba. Sibatsheli bazobuyela emakhaya. Bangitshala njengembewu elabathini. Beka manje iphume njengesitshalo. Ngisuka kuday one ngithi first class. Ukuphelela umsebenzi wami ngijabulisa ikhasimende. Beka ngaphambili ngibewe manje ngemva. Ngakhula ispeed yami yaduka konjani ukungiwisa ngeke ngiwe ngenxa yespeed esihamba ngayo yaduka Innovation yami ayipheli mfo nginama songs amaningi njengenyama idinga usawoti kamuva bangithindezela kodwa ngiyaqhubeka asike isikhathi sokulinda ngiyasebenza ipressure njengesondo lejeke ngaphaya sibatsheli bazobuyela emakhaya bangitshala njengembewu elabathini beka manje phume njengesitshalo ngisuka day one ngithi first class ukuphelela umsebenzi wami ngijabulisa ikhasimende beka ngaphambilini beka manje ngemva ngakhula ispeed yami yaduka bangizama ukungiwisa ngeke ngiwe ngenxa yespeed esihamba ngayo yaduka bangithi ngizobhewuka kodwa ngimi umhlaba wawunzima kodwa ngaphuma imbewu engayitshala yoma ngisishasa ibefore yayibuhlungu iafter yamangalisa ngisuka kuday one ngithi first class ukuphelela umsebenzi wami ngijabulisa ikhasimende beka ngaphambilini beka manje ngemva ispeed yami yaduka ayibuye emuva First class from day one. Imbewu yasemhlabathini.